Thokozani bogogo nomkhulu igama ngoVusi Mabunda. Umhlabe uMabunda umuhla kacala umuntu ubheka bonke abamcala igojana lamanzi uVusi Muzi kangoma yeza uVusi Muzi ovusa imizi yamadoda namhlanje ngizovusa wakho umuzi. Sibuyile ngendaba yamaphupho njengesethembiso ukuthi kunama video nje ngizolokhu ngwenza wamaphupho lapho sichaza khona amaphupho. Nawe mangabe kunephupho lakho ofuna ukuchazeleka kulona cela bese uyakhomenta ngalo phansi ungaphindi if ukwalibona li commentiwe ungasaliphindi elinye lapha kule number engizoyishiya. Angifune iphupho angichazi amaphupho efonini, so iphupho ngichaza khona la. So ifoni ufuna ukuthi senze sichazele iphupho lakho nansi platform la. Mina nginguVusi Muzi wakwaMabunda. Manje ke ngifuna sichaze iphupho la uthola khona ukuthi uphupha ugunda izinwele noma bakugunda izinwele noma mhlambe unama dreads uphupha ama dreads wakho uwabeka phansi. Kaningi kuyavamisa ukuthi umuntu meka nama dreads bese kuthiwe mega phupha agunda ama dreads kusho ukuthi awafuneki. Ngiyaphikisana nalokho kodwa ke angiphikisani nomuntu osho kanjalo, ngiphikisa leyo nkulumo leyo. Manje ke lephupho leli la ugunda khona izinwele wena ziba short noma lezo zinwele lezo ziba yi chisco, kusho ukuthi lapho asithathe so uyabona uma ekhaya kushoniwe kukhona mhlawumbe ilunga lomndeni elidlulile emhlabeni, lapho kuke kufike isimo sokuthi kuyagundwa mhlawumbe amalunga omndeni wonke ayagunda noma mhlawumbe abantwana balowo muntu lo shonele bayagunda. Lokho kusho ukuthi uzalwa kabusha. Yibona lokho kugunda lo yinzila leyo uyazile, kodwa ke uzalwa kabusha. Abantu abaningi abagundayo noma abantu abaningi lesimo le situation ufuna ukuthi ngichaze uzokwazi ukuthi uyizwe kahle. Uyabona mhlambe umuntu mega like when someone is going through a lot, like umbathi umuntu uyagowisha mhlambe ngaba ukuthi umuntu uluze umsebenzi, ngaba ukuthi umuntu uluze like isithandwa sakhe, ngaba ukuthi umuntu mhlambe yena maybe ilezinto zama depression nani. Kuvamisile ukuthi umuntu if akashintshi akadayi ikhanda alishintshe mhlambe ikhanda libe blonde noma mhlambe libe a different color uyaligunda ikhanda. If mhlambe umuntu bekanenwele ezinde, once when you go through something engekho yinhle empilweni yakho noma something that makes you sad, something that makes you cry at night, into ezinjalo uyagunda. Ukugunda kwakho angazi noma ukuthi it's psychological noma yini, but ke abanye abantu bakwenza subconsciously. Ngamanye amagama kusho ukuthi bakwenza banganakile. Lapho ukuzalwa kwabusha kusho ukuthi isimo osuke ubhekene naso ngaleso sikhathi leso. So kusho ukuthi ke nawe uma uphupha ugunda ikhanda ukuzalwa kabusha lokho, kusho ukuthi lapho uthatha amandla amasha, kusho ukuthi lapho uassume a different personality, a different position in your life. Yayizwa lento. So kusho ukuthi lapho kulapho ubhekena khona nokuthi okay manje ngibhekene nesimo esikanje, then uyagunda. But awukwenzi ngoba uthi yazi ngifuna ukugunda ngoba ngibhekene cha, lokho kwenzeka nje subconscious. So kusho ukuthi nawe uma uzophupha ugunda ekhanda, kusho ukuthi lapho kunesimo ozobhekana naso esizoshintsha impilo yakho, isimo lapho nawo ozofila ngathi lesi simo lesi akaze ngibhekane naso empilweni yami, lesi simo lesi kuyisimo whether esihle noma esibi, ukukhala noma ukujabula. So ukuzalwa kabusha kusho ukuthi uzalwa kabusha, uthatha amandla amasha. So uma uthatha amandla amasha, it depends ukuthi uthatha amandla a weak noma amandla a strong. Abanye
uma babhekene mhlambe nezimo nasithi mhlambe umuntu uku phase enye ye life yakhe umuntu ushintsha ilook the whole look nje vele abe different uyayizwa lento but ke wena mawuzophupha ugunda ekhanda kusho ukuthi uzalwa kabusha kusho ukuthi lapho kulapho uzobhekana khona nesimo whether good or bad so uma umuntu azalwa kabusha akusho ukuthi it's all glory it's all good it's all glitters and glam kusho ukuthi uzobhekana nesimo an unpredictable situation because kwamanje kungenzeka ukwesinye isimo njoba sikhuluma kusho ukuthi njoba mhlambe umuntu maybe wesithunywa umuntu mhlambe emele ayothwasa umuntu mhlambe emele athi avuma idlozi umuntu emele ahamba aye akhuphula isithunywa sakhe ubaphupha ugunda ikhanda kusho ukuthi yabona ke manje you are going to assume a different role a different personality in your life yayizwa lento so kusho ukuthi uzoyothwasa if ubhekene nako kusho ukuthi sekusondela noma kusho ukuthi isign lokuthi hayi ziyakhipha noma ziyakhala uma umuntu wokuthi mhlambe uku divorce mhlambe ubhekene ne divorce then uphuphe mhlambe ugunda ikhanda kusho ukuthi leyo divorce leyo seyifike egqineni noma mhlambe sozoba umuntu omusha ozoba single nawe uthi nami I'm a single person into ezinjalo yayizo lento so kusho ukuthi kumele uyibuke leyo nto leyo nanoma ngabe ukuma exams manje nanoma ngabe usemsebenzini uyasebenza and then uma usebenza then kusho ukuthi kuyodependa ke lapha emsebenzini ukuthi ufuna enye iposition na emsebenzini ipromotion noma ufuna omunye umsebenzi uma uzophupha ukugunda then kusho ukuthi ke lo msebenzi loyo so uzofika noma lo msebenzi loyo uyeza yayizo lento le uyeza but it depends ukuthi ubusy ngani ngaleso sikhathi iphupho likhomba into obusy ngayo ngoba khumbula ukuthi ingqondo yakho I stop yabona manje njoba ngikhuluma nawe ingqondo yami iyasebenza bese kuyothi lokho ebusuku ngilele ingqondo yami yolokhu isebenza lokho mina zindla ngako lokho ngibhizi ngako engqondweni yami ngicabanga ngingalali ebusuku noma ngingadleki into ozoyiphupha leyo ngiyizwa lento iyona into ozoyiphupha leyo straight but manje angeke uphuphe ucabanga uyophupha ezinye ngenye indlela uyophupha ugunda ikhanda then waphupha ugunda ikhanda kusho ukuthi lento le engakulalisi ebusuku iyona lento le ezoshintsha ke manje impilo yakho ukuthi impilo yakho manje mayibe ngale ndlela le ngoba manje so look at different ufeel different so kusho ukuthi kune feeling e different ezayo empilweni yakho yayizwa lento so kubalekile ukuthi iphupho oliphuphayo uunderstand isimo obhekene naso ngaleso sikhathi maybe good maybe bad sometimes maybe something ongayazi but still mele understand ukuthi wena ungumuntu nje if umuntu ophupha uphupha ugunda mhlawumbe umuntu onoboniso umuntu mhlawumbe ovela oboniswayo mele ubheke ukuthi yini into ezayo lapho empilweni yakho kungenzeka ungahamba uyothwasa kungenzeka ube umuntu ophakamisa isithunywa kungenzeka mhlawumbe kube khona umuntu omsizayo then bese lo muntu loyo ajabule kube khona abanye abantu obasizayo kanjalo cela subscribe mangaba subscribanga press nje lapha yana click lapha ku subscribe button and then sikwazi ukuthi sikhule siye phambili yabona nami ngiyafisa ukuthi ngiphuphe ngigunda mase sifike lapha yana ku at least ku 10,000 yama subscribers yabona then nami ngiyazi ke mangaphupha nje ngigunda then uzokwazi ke ukuthi hayi cha nawa yeza ba subscription ngiyabonga kakhulu ngitholakala u0849729634 0715631672 ngitholakala eGymstin siyahlola ngefoni ukuhlola ku 250 mala sithathi ebank nawo mawufuna ukuza kimi uyakhona ukuthi uze ngingumelaphi wendabuko uVusi Mabunda siyathokoza.